Sanibonani babukeli, sanibingelela ohlelweni lethu le-Chichi TV. Nikhuluma noNomalanga kaDlamini ehambisana noBrenda wakwaMahlangu. Ubingelela abalaleli-ke dadewethu nababukeli. Sanibonani babukeli emakhaya, size sahlangana futhi. Balaleli, namhlanje sizokhuluma ngesihloko esiyinkinga, ngesihloko esinemibuzo eminingi, ngesihloko esenza imanga. Namhlanje sizokhuluma ngesihloko esithi tshela umuntu ongamazi izinkinga zakho, ungatsheli umuntu omaziyo. Dadewethu, nasi isihloko namhlanje, ake sisiniki-nikize esithi tshela umuntu ongamazi iy'nkinga zakho, ungamtsheli umuntu omaziyo. Ungathini ngalesi sihloko njengoba sikhuluma kanje? Hey dadewethu, baphelile abantu, balimele abantu ngokuhamba batshela abantu ababaziyo iy'nkinga zabo, ngoba kulula ukuthi umuntu okwaziyo akulimaze noma athathe iy'nkinga zakhe ayozisebenzisa against wena kwabanye abantu, noma ahambe ahlekisa ngawe. Ngoba lo ozomthola etekisini noma umthole esitoro ongamazi, uthi noma umbikela iy'nkinga zakho umbone ukuthi uyazwelana nawe and ngenhlanhla enkulu futhi awumazi, anibuzananga nokuningi, nivele nje nakhuluma wakhipha okungaphakathi kuwe, waziva sowubuludlwana nawe kunomuntu omaziyo, ngoba uzokulimaza umuntu omaziyo. Ngiyakuzwa mntakababa mawuyikhuluma le ndaba ukuthi kungcono vele utshela umuntu ongamazi. Nangumuntu la unenkinga, le nkinga iyamudla, iyamshisa, akazi ukuthi kufanele enze njani, kodwa unabangani lo muntu afisa ukuthi akabatshele bamsize, babambisane naye kule nkinga, akhone ukuthi azophuma kule nkinga kuyo, ngoba ukudliwa inkinga engaphakathi akufani nokudliwa inkinga engaphandle. Engaphakathi iyabulala ngoba akekho umuntu oyibonayo, akekho umuntu ongaphawula, akekho umuntu ongakutshela ukuthi ngiyayibona nayo inkinga ikuphethe. Le nto ingaphakathi ungathini kulowo muntu loyo? Hey, ngiye ngisabe ukuthi ungatshela abantu abasendelene nawe noma abantu abaseduzane nawe noma mhlawumbe abangani, ngoba siphila nabantu esibabiza ngokuthi abangani bethu esikhathini samanje, kodwa ungazi ukuthi umuntu uthi uma uceda ukumtshela iy'nkinga zakho-ke bese uhlala phansi kungena efonini uyasho ukuthi hey, ningamboni benisasho nithi uphila kamnandi kunje kunje kunje. Kanti kuyaye kusize-ke ekuthenini udibana nomuntu nje mhlambe mawuva ukuthi lento ihambelana nemimoya, ukuthi ungadibana nomama okhulile kuthi nje akumchazele isimo obhekane naso ngaleso sikhathi leso, uzive uphola njengomuntu omdala, futhi umangala into eyisimanga ukuthi ungaphinde uhlangane nayo ngisho endleleni. Uze ukholwe ukuthi lo bengimthumele uJehova ukuthi ngizothulula lokho okungiphethe kungisindayo ngaphakathi, ngoba kuyaye kube buhlungu futhi kube nzima ukuthi uthi uhamba or uhleli nabantu kodwa uve ukuthi umoya wakho awunakuthula, into ikuphethe kabi, kodwa usabe kubantu obhekane nabo ngoba usaba ukuhlekwa emuva mawuthi uyafulathela. Ngoba esikhathini esiningi akusukuthi uhlekwa ubani noma ukhuluma ubani kabi emva kwakho, kodwa ukuthi mawuqala uthi ujike ubheke emuva ubone ukuthi hawu, nawe ngikuthembe kangaka sowungaze ungihlebe, nawe ngikuthembe kangaka sowungaze ungikhulume kabi, bese abantu balimele la ngaphandle. So kuyaye kube mnandi futhi kube ngcono uma uyokhuluma nomuntu ongamazi okude le kunawe than umuntu ola eduzane. Ngiyakuva dadewethu, uyalibeka lo daba ngempela. Nani balaleli nababukeli nazwela lapha ekhaya masikhuluma ngalo lo daba leli lithi ungamtsheli umuntu omaziyo iy'nkinga zakho, ungamane utshele umuntu ongamazi. Manje ngisacela ukubuza la dadewethu, kube nomuntu oloku ekhuluma iy'nkinga zakhe ebantwini akabaziyo engakaboni ukuthi la bantu engibaziyo laba uma ngibayitshela iy'nkinga zami yibo abacindezeli bami nabakhiphi bey'nkinga zami ukuthi zisabalale umhlaba wonke. Ungathini kulowo muntu loyo? Kuyaye kusize esikhathini esiningi mawuzoba nendlanzana yabantu abasondelene nawe, so that uzokwazi ukuthi uhlukanise, ngoba kuyiciniso futhi elingeke laphikiswa ukuthi esikhathini esiningi unokuthi uthi uphila nomuntu kuleso simo leso, bese mawufika umxoxela ukuthi hey, phela ngabhekana nenkinga enje enje enje, ubona inkinga iba inkulu kakhulu,
uzuy'sola ukuthi ngikhulumeleni ngathi bekungcono, ngoba esikhathini esiningi omunye umuntu uyakududuza kanti lingaphakathi lakhe lijabulile, liyagiya ngey'nkinga zakho. Esikhathini esiningi kuba yinkinga ukuthi uhambe uyotshela umuntu osondelane naye ukuthi naku ngiphela yinkinga, ngoba kusasa uyosuka komunye ayohlekisa ngawo ukuthi hey, umbonile uZibani ukuthi kwenzakale. Nanoma lo ayomtshela angazi, sekazowazi iy'ndaba zakho ngalo muntu omthembile. Hheyi, ngiyakuzwa mntakababa, uyayibeka indaba, uyeva nawe mbukeli, nawe mlaleli lapha ekhaya. Bese kuba nomuntu-ke dadewethu, abantu laba abathanda ukuhlala beyiy'cuku. Uyabazi labantu abathanda ukuhlala beyiy'cuku, laba abahlezi bedingida ngey'mpilo zabantu, laba abahlezi bedingida ngezinto abazitshelwe ngabantu eziyinkinga zabantu, la bahlala khona ama-meeting wezindaba zokuthi bahleke abantu, bahlekise ngey'nkinga zabantu. Labantu abathanda ukuhlala bayisixuku, uthini ngabo? Engingakusho mntanasekhaya, okokuqala futhi nengicabanga ukuthi kubalulekile ukuthi mawufuna ukuthula noma ufuna ukubona indlela yakho iya phambili, phuma esixukwini. Akukaze futhi akuyophinde kube nomvuzo omuhle uma usesixukwini, ngoba lento eyenzakala lapha kuma-group sihleli kukhulunywa ngabantu kwenzakalani, kuyaye kube kubi ngoba umbuzo ekumele uzibuze wona uzoze usabe nangelinye ilanga ukusukuma, ngoba kumele uzibuze ukuthi makusukuma mina kule sixuku kuyosale kukhulunywa ngobani. Ngoba ngiyakuthembisa futhi ngingakubhejela ukuthi mawusukuma kule situlo kuyohlalwa ngegama lakho. Angisho umsebenzi abahlangene ngawo lo, bayiqembu elibolile, badonsana ngendophe ebolile yokuthi kuhanjwe kukhulunywa abantu, kukhulunywa iy'mpilo zabantu, abantu behla benyuka, bona bahleli la bahleli khona, kodwa iy'ndaba zabantu bazazi njengoba bazazi. Yingoba lento leyo yenzeka ukuthi akekho okhuza omunye phakathi kwethu ukuthi hey, hhayi mani, ake siyozama lapha iplani or siyozama lapha iplani. Iplani esinalo ukuthi sivuke sikhulume ngabantu. So kuyokusiza ukuthi uphume esixukwini uma ufuna ukuthula, ngoba uzosaba ngelinye ilanga ukusukuma ngendaba yokuthi uzozibuza ukuthi uma ngisukuma la konje ubani uke wabona inkinga yami, or ubani uke wabona inkinga yami engibhekane nayo, noma ngihlushwa umntwana endlini. Kusho ukuthi uma ngisukuma la kuyohlalwa ngami, kuyosalwa ngelami igama. Kumele uzibuze lokho uma uwumuntu bese uyaphuma esixukwini. Eyi, ngiyakuzwa mntakababa, ngiyakuva dadewethu la ukhona. Nawe mbukeli, nawe mlaleli, uyazwela na indaba eyichaza udadewethu uBrenda Mahlangu. Ake ngibuze la Brenda Mahlangu, kunonkosikazi ohleli namhlanje endlini kakhe oney'mfihlo zakakhe, onezinto azenze emzini wakhe kumyeni wakhe, wazithatha lezi zinto watshela omunye umuntu. Manje sekahlezi kabuhlungu lo muntu, udliwa unembeza akasanakuthula ngoba kuney'mfihlo zendoda yakhe azenza kumyeni wakhe, wazitshela omunye umuntu. Lo muntu uyazi uhleli kabuhlungu namhlanje, ayikho into okumele ayenze ngaphandle kwaloya muntu owazi le mfihlo. Loya muntu noma ucela noma ngabe yini kuye kumele abe nayo, ngoba kunale mfihlo le ayitshela lo muntu amaziyo. Ungathini kulo muntu? Hhayi, umnandi umbuzo wakho kakhulu, ngoba abantu bahlelele ovalweni namhlanje. Ya, Umuntu uhleli kodwa akahlelisekanga kahle, yingoba uthe makathi uyabheka wazithola noma wazisola sekayikhulumile into kumuntu, wakhumbula sekaqedile ukuyikhuluma ukuthi yo, ngenza iphutha ngokuthi ngiyikhulume leya nto kuZibani ngoba wake wamosha uZibani. Sekumele manje lo muntu abe uJehova wakho-ke manje umkhonze, ngoba manje usaba ukuthi le mfihlo yakho izovela, usaba ukuthi le mfihlo yakho izovumbuka, manje indoda izihambe ikushiye. Uze usho uthi hey Nkosi yami, mase kunjena ngiyophuma ngishonephi, ngoba loya muntu uyayazi imfihlo yami. Bese inzondo icala lapho, umuntu umzonde kodwa ungazi nokuthi uzophuma kanjani kuleyo nto leyo, ngoba umasiza walento ukuthi kube uwena ophumayo uyotshela umyeni wakho, mara wazi kahle ukuthi ukumtshela kwami lo myeni lo muzi uphelile.
ukumtshela kwami lo myeni le khaya bengithi ngilakhela iy'ngane zami liphelile. Kodwa kuyosomele ukuthi manje into engiyiphilelayo emhlabeni ukuthi ngiyokhonza loya muntu engamtsheli iy'nkinga zami. Yingoba umuntu akabusisekanga futhi umuntu angeke uze uthi uyamazi. Ngoba ilingaphakathi lakhe leli liyokumosha ngelinye ilanga uze ukhala ukuthi ngaze ngajikelwa nawuwe, bengikuthembile njengomngani wami. Iphelile imizi la ngaphandle, amadoda waphuma wahamba, abantu babuyela emalokishini emakibo. Indoda ebeyikuthathe yakubeka laphayana bese uyacala umona kulo mngane obowuthi uyamtshela iy'nkinga zakho, agijime ayotshela indoda yakho ngenhloso yokuthi sekafuna le mpilo oyiphilayo wena, umuzi bese uyaphela kanjalo. Hayi, siyabonga dadewethu. Nizwile-ke balaleli-ke, sikhuluma namhlanje ngesihloko esikhulu esithi ungamtsheli umuntu omaziyo iy'nkinga zakho, ungamane utshela umuntu ongamazi. Ngempela tshela umuntu ongamazi mntanisekhaya, ngoba umuntu ongamazi uyohamba aye emaholokohlo la ungazi khona, ngoba udibene naye endleleni, udibene naye etekisini, udibene naye kuphi, umtshele iy'nkinga zakho futhi uzokululeka ngendlela okuyiyo. Angeke afane nalo maziyo, ngoba lo maziyo angahle akulahlekise ngokulahlekisa, ngoba kukhona izinto azibhekile la kuwe, kukhona izinto afisa ukuthi ungaphumeleli kuzo. Manje qaphela mntakababa la ukhona ukuthi tshela umuntu ongamazi iy'nkinga zakho, ungamtsheli umuntu omaziyo. Umuntu omaziyo uzokudila, uzokwenza noma ngabe yini ayifunayo ngoba ilihlo lakhe lihlala zilibheke kuwe. Manje engathi-ke ningasiza-ke bantwana bakaNkulunkulu, nilalele lento esiyishoyo yokuthi tshela umuntu ongamazi izindaba zakho, ungamtsheli umuntu omaziyo mntakababa. Umuntu omaziyo uzokugila mntakababa. Manje-ke khumbula-ke ukuthi ni-like, ni-subscribe, niphinde nishere. Saleni kahle babukeli.